Lesikole sakhiwa ngonyaka ka-1959 kanti besinenselelo yezinsiza kusebenza. Ukubhebhetheka kwesifo i-COVID-19 kwenze kwabanzima kakhulu ukufunda ezikoleni eziningi ikakhulukazi ezindaweni zasemakhaya. Kodwa-ke sekuzoguquka konke lokhu kulesikole. Lesikole sihlinzekwe ngobuchwepheshe besimanje bokufunda. Ngijabule kakhulu ngoba bengakwazi ukuyisebenzisa uma behleze ngithethisa ngithinta i-laptop, so manje sengiyakwazi ukuthi lokho kufanele ngikuthinte, lokho kufanele ngingakuthinti. Umnyango wezemfundo uthi uhlose ukuthuthukisa izikole zamabanga aphansi ngalolu hlelo. When we build primary schools, we want to resource them to be ICT compliant and also prepare the teachers. Yize ziningi izikole ezilangazelele lengqalasizinda, kepha ukuphepha kwayo uma isifakiwe ezikoleni kumqoka. So sizoqhubeka nohlelo lwethu lokuqhubeka sisebenzisane nomphakathi ukuthi mabavikele izikole njengezizinda zokuthuthukisa ikusasa labantwana babo, but okwesibili sifuna ukuthi umphakathi ungathengi izinto ezebiwe. Kulindeleke ukuthi zibe ngama-54 izikole ezizokuhlinzekwa ngalengqalasizinda esifundazweni kulonyaka wezemali. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseHowick.